Namuhla ke kodwa ke siyafisa abantu ukuthi sibavezele ukuthi yini edingakalayo uma ukuthi uzokwenza umsebenzi. Ngizokwenza isibonelo. Ake sithi mhlawumbe uzokwenza umsebenzi wesithebe ethongweni. Mhlawumbe uzokwenzela ingane yakhe imbeleko njalo njalo. Kwathi angithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha uShaka kashayeka ngemanzi ngisaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Nginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo umlekeleli kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba. Untombizi yamncumela insizwa yamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikhole likhola ngenhliziyo engadibana kancane esontweni ugxamgxama umsathe ngankane lakha lathi ngihamba lithesi lo sitha. Lathi ngahamba bathi umjabulelo okumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Angiphinde ngikwamukeleke nawe ukuthi usanda kusijoyina la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. La sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu. Sibuke nje ngamehlo omqondo, sibuka izikhathini zasendulo ukuthi izinto zazenzeka kanjani, bese siphinde sibuke futhi ukuthi thina senza kanjani esikhathini sanamuhla. Namuhla ke bafowethu angithanda ukuthi ngigeqa amagula, kodwa ngifisa nje ukuthinta isihloko engicabanga ukuthi sibalekile kuona wonke umuntu. Namuhla bafowethu ngifuna ukukhuluma ukuthi uma wenza umsebenzi okanye uma uzokwenza umsebenzi yini edingakalayo. Ngoba abantu abaningi siyabona la ukuthi uma bezokwenza imisebenzi okanye makhona umsebenzi othile umuntu ekufanele thawenze, bake bangishayeleke mina athi Impunga Yesintu khona umsebenzi ekufanele ukuthi ungwenze kodwa manje ibudget yami ayivumi kahle. Ngibe sengithi mina njenganempunga yesintu usho ukuthini mawuthi ibudget yakho ayivumi kahle, awunawo amandla okuthola imbuzi. Athi yena amandla okuthola imbuzi akhona impunga yesintu, kodwa manje sekufanele ukuthi ngithola itende khona ngizokwazi ngithola abantu abazodecorate njalo njalo. Namuhla ke kodwa ke siyafisa abantu ukuthi sibavezele ukuthi yini edingakalayo uma ukuthi uzokwenza umsebenzi. Ngizokwenza isibonelo. Ake sithi mhlawumbe uzokwenza umsebenzi wesithebe ethongweni. Mhlawumbe uzokwenzela ingane yakhe imbeleko njalo njalo. Into bafowethu esuke idingakala kusuke kudingakala imbuzi. Imbuzi iyona eyenza umsebenzi. Irice ayidingeki. Zonke lezi zinto thina esizithwalisa ngazo umnzima, ama-rice, ishebo, amasaladi, yonke leyo nto akuyona into eyimpoqo. Leyo nto uyenza ngoba nakuthanda. Kodwa umsebenzi wenziwa imbuzi. Uma kukhona inyama yembuzi bese wenza idombolo, kusuke konke sekuphelele ngokwasethongweni. Ngoba umsebenzi vele usuke wenzela lona ithongo. Kusuke kungafaneleke wena ukuthi ubuka abantu ukuthi bazothi abantu irice ayikho, bazothi abantu amasalad awekho, bazothi abantu idessert ayikho. Wena buka ithongo lakho ukuthi lizothakasa kangakanani, ngoba vele ithongo yona into lisuke liyidinga. Lisuke lidinga yona imbuzi le ekuyiyona ozoyihlaba. Omunye umuntu ke mhlambe kangabuza ukuthi utshwala mhlambe impunga yesintu ubona buyadingakala yini. Uzokhumbula ukuthi vele phela mawenza umsebenzi lapha emsamo khona ukhambe kufanele libe khona lolo libizwa ngonomsamo, okuyilona khamba lolo labantu abadala. Uma kuukuthi abantu bakini vele abadala babekade bephuza imizi ke bafethu ayifani, ukuthola ukuthi kweminye imizi mhlambe kwabona utshwala sebabuvala ngendlela ezithile. Engingasho ukuthi ke nawe ke sukuma njengamanje uthi utshwala uyabuvala kini, cha. Uma nje kugaywa kini kufanele ukuthi kugaywe. Kufanele ukuthi kube khona ukhamba lapha emsamo, lo khamba olubizwa nomsamo lubekwe khona. Kanjalo namahewu nawo kufanele ukuthi abe khona. Uma kuukuthi kwakade kukhona izalikwazi okanye amakhehla wekade ebhema isinefu, naso sukungasibeka lapha emsamo. Hayi ukuthi kuyimpoqo ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uzoshisa impepho kufanele ukuthi kube khona isinefu. Kufuna wenza umlando ngokwasekhaya ukuthi ngokwasekhaya bakhona yini abantu ababesebenzisa isinefu noma cha. Uma babengekho ayikho into ekuphoqa ukuthi isinefu usibeke lapha, ngoba abantu abaningi bagcina lokho sebekwenza isiko okuwukuthi ke manje nake isinefu kufanele ukuthi sibe khona uma ukuthi kushisa impepho. Kodwa ke bafowethu kwenamuhla la bengikhona bengike kuthaneni uma nje wenza umsebenzi usuke udinga imbuzi isuke yanele bese kube khona ukhamba lapha emsamo, okuwukhamba phela oluzophuzwa amakhehla lawa asala laphansi kothuli lomhlaba awayekade ephuza. Bese kuphinde kuzoba khona amahewu azophinde futhi nawo aphuzwe izalikwazi kanjalo namakhehla. Ebengifisa ukubeka kakhulu ngikucacise ukuthi zonke lezi zinto lezi thina esizithandayo, ama-rice sihlobise njalo njalo, amasaladi, yonke leyo nto hayi
akuyona into eyimpoqo uma ubona ukuthi amandla unawo. Uma uthenga imbuzi wathenga uflower wenza idombolo kusuke sekwanele bafowethu umsebenzi usukuzohamba kahle. Akusho ukuthi umsebenzi uhamba kahle uma kukhona ama rice nama salad nama dessert wa decorator wafaka itende elihle hayi. Ngokwasethongweni bafethu amathonga awanandaba nayo yonke leyo nto. Uma uthole nje imbuzi abantu badla inyama kusuke konke sekuphelele. Asibonge kakhulu ke bafethu ukuthi imfanekiso eqoshiwe niyayibuka. Siyacela futhi ukuthi nidlulisele nakwabanye ngoba nakubona izokwazi ukuthi ibe usizo olukhulu. Siyacela futhi nizitholele incwadi esizilubayo amava ahlabahlosile kanjalo nencwadi esihloko sithi sithini isintu. Ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks. Uma useThekwini uzozithola ku West Street kanti uma useMaritzburg uzozithola lapha ku Long Market. Uma kuukuthi ukude nalezi zitolo siyakwazi ukuthi sikuthumelele ngeposi okanye sizithumele ngophepha. Noma ngabe ukuphike bafowethu ziyakwazi ukuthi zifike qathatha. Ake sithi ke nje impungu nga Pati bakala nje yinja bakalele keniso lobulungisi Pati bakala nje yini bakalele keniso lobulungisi Nangethatha manta milongo bathatha inkomishi yekodete wenika bazanjira mafuta